Ikhethe inkosi enkulu yasebuhleni bamele Amen. Lena sibandla laseHlahlindlela samukela umkhokheli wethu ngale nkonzo le esimukela ngayo. Amen. Egameni labakwashiya ngingumalume walezi zingane zakashiya ezizala udadewethu unomcabango intombi ezala umkhokheli yathe unomcabango ngoba uma ungazange wacabanga akukho okunye okuyakwenzeke uphumelele. Ngakho-ke nansi imbuzi noma itshitane abakwashinda ondedu abemukela ngayo iba kancane-ke baba nange ithi umshanami akupheleli la kukhona nenkomo uthi-ke umshanami khona Akabuye ngapha kumkhokheli. Ayimemeze ke ubaba umshumayeli ukuthi inkomo ukuthi nangenkomo futhi ethile simukela ngayo ibanga ngathi ibovu kanje injengayo le ibovu iyini kukhona nenkomo-ke enco noma ebovu engaqedile ukuba bovu eyinsikazi eyizibulukazi abakwandelu-ke bejabulela ukuthi ibandla lamemukela. Ayithinte umkhokheli. Sorry, sifuna ishayisane ngokhanda. Ibambeke. Khuluma-ke bese ishayisana-ke lezi ndlu zombili zinqume ngey'nkomo. Zishayisane ngey'nkomo. Ngamakhanda ngizithi ngiyithanda. Cha, ngizoyibamba. Ayishayisene khona. Angibeke kokugcina. Ah, ngibongeke manje, ngibongele bakashika. Ngibongele nabakwaMvubu lapho kuzalwa khona le ntokazi. Ebuncaneni bayo kunezihlobo zakithi kwaMvubu zakwaDuma. Ubaba wakhona kwakuthiwa uMbhalane. Babe-ke sebekhuluma nobaba bathi siyamcela nje iy'nsukwana umntana wakho sikwazi ukumthuma esitolo. Ngempela kwaba izinsukwana. Yilapho-ke kulabantu bakaDuma ngoba kule mndeni yakwaDuma isondelene kakhulu nobuNazaretha. Kakhulukazi kulo moya ongala eNingizimu. Abantu bakwaDuma iningi labo bangamaNazaretha. Yakuthola lapho-ke lobuNazaretha le ntokazi. Engisho ukuthi-ke namhlanje nakumina kuyintokozo ukuthi ngisenkundleni efana nalena yobuNazaretha ngikhuluma egameni layo. Nangamhla siyoyibeka kaNdelu koShinga iyocaca ngoba yena iyavele yaqonda nje yacaca iganile yayocaca. Kwangathiwa hhayi asiyobhalwa kuqala emzinto ezinye izinto zobe zilandele, cha yavele yacaca nje. Nalapho kwakumi mina ngihamba nobaba. Ngithi-ke Mavubu uliphathe kahle ibandla. Ibandla liyahlonishwa. Lo msebenzi omkhulu kangaka woNyazi nawo uwuphathe kahle, uwuhloniphe. Ngiyabonga mfundisi wekhona. Nathi sibandla basihlahla indlela sithi sinesithwalo lapho esimnyama simnyama. Sithanda ukuthi sibe naso esibukela ngathi ukuthi le ndoda ihambe yodwa, sihamba nenkomo. Amen. Siyacela ukuthi ibandla lihlonipheke manje umkhokheli. Lokho umhloniphi azi ukuthi lokho semukelwe nje ibandla sekuyena usomfica phambili siyakuwa khona. Ma wena umhluphe lapha emhlabeni, funa wazi thina lapha yobe ususele kude na lokho ngicela ukuthi Asiguqe sonke sithandaze. Nkosi yethu simakade. Yeah.